sanibona uMahlaba Hlezi lokhu bantu isikolo silaba ziyaphatha zaphela sibamba seproject ngenkuzi yephosi bakadle kuyeni phethoni Mahlaba Hlezi oseshoyi yindoda enkulu le enizwa ke indaba nikhuluma nibhekile ningakafiki yona nina ningakafiki ngithanda beke nalo daba olukhulu nina amabhizinisi nanina bamatekisi kakhulukazi kulabo bantu abathi nginetekisi eyodwa mina ayifake imali kancane le sebenzi lezinto njengoba ngiyila phambi kwakho baba ubona lezi ihlahla ngihlezi phansi kwakho nalento ubona ngihlezi phezulu kwayo nalolu uphondo ubona ntubambile ilona lenze ukuthi uphakama amabhizinisi akho izimoto zakho zande iprofit yakhe iphakama abantu beyithanda imoto yakho bengene begijima kuyona siphakamisa iqinisa imoto zakho zize gijima ishabe kuthiwa amabili azozalana bemaningi ishabe iyodwa izozala enye futhi bekhona ngithi mfowethu ngiyethemba ukuthi hawe njengokhweba ngiyakubeka eduze komuntu onamabhizinisi onezitolo sobheka ngikucacisele ukuthi unakho ukhathaza isitolo sakho asifake imali isitolo sakho sihamba kancane nabantu abagangayo abasivala isitolo sakho sonela kuMahlaba Hlezi yabo siphamisa isitolo sakho ephakamise phezulu nakubantu bamabhizinisi amabhizinisi amancane amabhizinisi amakhulu ngizokwazi ukuthola konke lokho abantu abasebenza ngabantu njengabantu abangabameli bazothola usizo kuMahlaba Hlezi abantu abangadotela bazothola usizo kuMahlaba Hlezi aphakamise igama labo phezulu uphakame iprofit yakhe phezulu ingene imali ingaphuma ungaboni imali ngasekho imali ekhona kuwena uhlale uqhubeka umsebenzi wakho bemuhle nawe usebenza ngamaphela ulindele uMahlaba Hlezi ozethuze kwakho uzothola ukusizakala uzothola ukuphakuma indoda kuningi sikwenzayo lapha indoda enkulu wena ufuna ukwenza imizi yakho ukuthi yandi beminingi nokhathaza abantu besimama bakho baxabana ngiyakwazi ukusizana khona lapho nabantwana abangazali ngiyakwazi ukusiza umuntu ebeneyingane zakhe uthola ukuthi umkakhe akabathola abantwana ngiyakwazi ukusizakala khona lapho kuningi akwenza amadoda efuna ukuthole siyafika hlala phansi besihlala basisibona inkinga phakathi ngabe yini levala imali wena sikwazi ukuvula ikonde lapho sikwazi ukusizwa bese kuqhubeka siyaphambili Nkosiyami usondela kuMahlaba Hlezi woza uzoyibonela wozothola ukuhlola siyibona inkinga yakho sikwazi ukuphamisa amabhizinisi akho wonke ona phakamiye phezulu qina ona ungabalula emsebenzini wakho umsebenzi wakho uma uqine nalo uphondo siyabona